Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. Namhlanje ngizokhuluma ngesihloko esithi kusho ukuthini ukuphupha undiza. Ukuphupha undiza kujwayele ukwenzeka ngey'ndlela ey'mbili. Khona indlela enhle, khona indlela embi. Ngizoqala ngephupho la kunendlela embi khona. Uma ngabe uphupha undiza, uthole ukuthi ephuphweni lakho kuzoqale kube khona impi engathi ikhona noma kunabantu abakujahayo, bese uzibona usuphakama undiza noma uy'bone usuntata emoyeni, uzizwa ngathi uya-levitate-a. Lelo phupho lisho ukuthi wena unezitha or kunabantu abangathandi ukubona uya phambili empilweni. So, njengoba bengathandi nje ukubona uphumelele noma uya phambili empilweni, idlozi lakho liyakuvikela futhi liqinile, li-strong, liyakwazi ukumelana nezitha zakho. Leyo ndlela ngingayichaza ngokuthi iy'ndlela embi ngoba iyakubikela futhi ukuthi unezitha wena. Even though iy'dalwa zakho zikwazi ukukuvikela, futhi lelo phupho lisuke li-emphasize ukuthi nawe sukuma, usukumele impilo yakho. Kwelinye isayidi leli phupho liyiphupho elihle elibika impumelelo kuwena. Kanjani? Uma ngabe uzoyiphupha uy'bona undizela phezulu noma uthole ukuthi usuka phezulu kakhulu, wehla uya phansi noma uyandiza nje ubuka yonke into phansi, kuba khona imibono oyibonayo phansi. Lelo phupho lisho ukuthi kunenhlanhla ekhona phezu kwempilo yakho. Kungenzeka kube ukuthi umuntu owazalwa embethe noma umuntu onenhlanhla sidalwa, but leli phupho lingasho futhi ukuthi nayo inhlanhla yes, but kungenzeka ingasebenzi njengamanje ngesimo sokuthi nezinto okumele udlule kuzona. Kwesinye isikhathi ngingasho ukuthi kunenhlanhla ezoba khona nje empilweni yakho. Isikhathi esiningi mina ngiye ngithande ukuthi amaphupho owaphuphayo afane ney'bonakaliso, kube ukuthi into uyayiphupha iyenzeka uma iyinhle. Njengoba nje silibiza ngokuthi iphupho lenhlanhla leli lokuphupha undiza. Nawe uma wukuthi uyaphupha isikhathi esiningi lamaphupho odwa inqumela phambili awuyiboni empilweni yakho, zama ukusukuma ubheke empilweni yakho, ubheke ukuthi empilweni yakho kwenzakalani ngoba leli iphupho lenhlanhla. If uzolokhu uwumuntu oliphuphayo and awuyiboni inqubela phambili empilweni yakho, sukuma, ungajabuliswa ukuthi abantu uma bekuchazela ukuthi uma uphupha undiza kusuke kusho ukuthi unenhlanhla bese uyahlala kanjani. Nawe sukuma uhlangabeze inhlanhla yakho. Igama lami ngu-Asanda. This is my point of view. Thank you for watching my video. Until the next time, thank you.